Sisekuze ithinta usuku lwabesifazane sibheka abesifazane emkhakheni wezomthetho. Namhlanje lapha e-studio sihanjelwa uWendy Noluthando Cele ongomunye wabesifazane abambalwa ukuba nezinkampani zabameli iWendy Cele and Associates. Enye-ke yalezi nkampani ilekelela kakhulu abantu abasezindaweni ezincisheke amathuba ukuba bathole izinsiza zomthetho. Wendy, siyakwamukela ezindabeni zethu. Ungowesifazane osemusha omncane emkhakheni wezomthetho. Yini yakukhuthaza ukuba ungene uzivulele inkampani yakho la kulo mkhakha? Kuningi okokuqala ama challenges ngikhule nginawo awasekhaya ngabona ukuthi if mina ngidlula ezimweni ezikanje ezazidinga ukuthi njengomuntu okhulile emakhaya asizwe umthetho engasizakalanga cishe ukube nami kukhona engingakwenza ukuthi abanye ababhekene nesimo enginaso basizakale. Ubani umuntu osingathi ukhasimende lakho siyazi ukuthi uyabasiza nabantu abasemakhaya. Sichazele ukuthi uhlobo lekhasimende lakho nokuthi bafinyelela kanjani kuwena endabeni zezomthetho. Okay. Nginenkampani ekuthiwa uWendy Cele and Associates okuyi-law firm esiza kakhulukazi middle class ama businesses which are my corporate clients but ke ngokubona ukuthi abantu abaningi abakwazi ukuthi bakwazi ukukhokha imali lezi ezikhokhwayo kubameli ngibe sengisungula enye inkampani ebizwa ngokuthi i101 Legal. I101 Legal yona ivumela abantu ukuthi bakhokhe imali ngeinyanga ukuze mengabe bebhekene nezinkinga ezidinga umthetho bakwazi ukuthi basizakale. Ngike ngaphinde ngabhekelela kakhulu eindaweni zasemakhaya kakhulukazi kwi101 because ngike ngenza i-honors degree in public administration. I-research yami yayithi ukungafinyeleli komthetho eindaweni zasemakhaya. Ngase ngayisungula ke le i101 Legal. Ngase ngathi ukuthi iyiphi indlela futhi engakwazi ukuthi ngiphinde ngifinyelele ngoba ama offices siyaphoqeleka ukuthi abe seyindaweni ezisemadolobheni ngoba nezinkantolo ezinkulu zisemadolobheni. Saseke sasungula i-app ngoba wonke umuntu osemakhaya ama cellphones akhona manje abantu banawo ama data. If usungenile la kwi101 Legal uyakwazi udownload i-app yethu. Lokho kusiza ngokuthi noma usekhaya ungenayo imali yokuthi ugibele uyobona ummeli. Ungena kwi-app ucela i-consultation okuyi-meeting uconsulte uhleli ekhaya ungaze umoshe imali yokuthi ugibele uhambe uye edolobheni. Osiyabona i-technology iyangena kakhulu kuyo yonke imkhakha nakuwena nje obuchaza nje emkhakheni wezomthetho ukuthi seyisetshenziswa omakhalekhukhwini ne-technology ukuthi kufinyeleleke phambili. Iziphi ezinye izinto ongathi izinselele ezinkulu obhekene nazo njengomuntu wesifazane osemusha omnyama emkhakheni wezomthetho lapha eNingizimu Afrika? Okokuqala umthetho udevelopwe kakhulu under abantu besilisa and ibona abadominate kakhulu kwezomthetho. So as umuntu wesifazane omncane omnyama kuyakuphoqa ukuthi wena usebenze kakhulu kunomunye umuntu wesifazane okwelinye ibala for instance or kunomuntu wesilisa kumele wena uziprove kakhudlwana ngaso sonke isikhathi. Uthini kubantu besifazane abanye abasemkhakheni wezomthetho abazibona becindezelekile ababona sengathi ngeke bekhona inqubekela phambili ngoba ngenxa yezithiyo lezi ezikhona? Ngicabanga ukuthi ngoba bakhona abanye ozakwethu abafana nami abama examples ekumele nabanye abasemkhakheni wethu abasabancane kunathi babukele kubona abaqhubeke if thina sikwazile ukuthi sikwenze nabo ngonjalo bangakwazi ukuthi bakwenze. Sibonge kakhulu lo bekunguWendy Cele ovela kwiWendy Cele and Associates.